Yazi ukuthi kwenzekeni? Uthe uwa lento bayifake esangweni isukile enyaweni ihleli la. Kwenzeka la. Aphezulu andiye toilet. Ngayizwa. Uthe nakanyathela lento yambamba izinyawo kodwa yanyuka yagijima uhlala la. Waza. Nanso kuyaphuma, bheka, nanso kuyaphuma, bheka, nanso kuyaphuma, bheka, nanso kuyaphuma, bheka, nanso kuyaphuma, bheka. In the mighty name of Jesus. Right now. Awumphinde ngamanye amanzi. Sela amanzi. This time ungasafostela ukwachiba ne? Ungasafostela. La uzosizwa khona ukuthi usewu enough. Nanso kuyaphuma lento. Phuma esibelethweni. Phuma esiswini. Lapha esiswini. Nanso kuyaphuma. Ngale ndlela yangena ngayo iphuma kanjani? Nanso ke futhi bheka iphuma kanjani? Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma itetele, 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 itetele. Right now. Nalapha emadolweni yaphuma. Leli nyawo laka left ebelingasebenzi seliyasebenza. Leli nyawo laka right ebelingasebenzi liyasebenza. Naleli dolo laka left ebelingasebenzi liyasebenza. Naleli dolo laka right ebelingasebenzi liyasebenza. Leli nyawo liyasebenza, seziyasebenza zonke lezinyawo. Right now seziyasebenza lezi nyawo. Right now ngithi mina lezi nyawo ziyasebenza, lezi nyawo ziyasebenza. Ngithi ziyasebenza lezi nyawo. Right now ziyasebenza. Right now ziyasebenza. Right now ziyasebenza. Right now ziyasebenza. My God. Ibandla alithi amen. My Jesus. Mighty God. Mighty Jesus. Twenty 2018. From 2018. Hlikihle oil ke manje. Ima straight mama ne. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You are free. You are free. You are free. You are free. Jesus. Amen. Lenyawo lela lithi. Kakhulu. Kakhulu. Very good. Now better leli. Kakhulu. Very good. Now leli. Good. Good. Straight foot. Lento ebihleli la. Where Jehovah is the doctor. Apostle Ibn Lo visited Matatiela. We are in Matatiela right now. Watch out, wayilasha induku. Elasha phansi induku. Siphi isandla kule nkonzo egameni Elasha phansi induku. elinamandla igama likaJesu. Sambe. Watch. Watch. Viewers all over the world, connect your faith to the faith of the man of God. Oh Jesus. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Watch your screen. Watch your screen. Distance is not a barrier. Watch your screen. It's happening live from Matatiela. 31 December sehlukanisa umnyaka eThekwini. Ngicela ukuthi wonke umuntu agijimele office. Kakhulu wena ongibheke lapha ekhaya. Gijimele office uyobhalisa igama lakho ukuthi mina ngicela i-transport ezongisa eDurban ngiyohlukanisa unyaka. Kulapho siyothintitha siyovuthulula umoya wehlupheko. May the Lord bless you. May the Lord heal you. May the Lord deliver you. May the Lord prosper you. In Jesus' name. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you. This is awusikhomba ufike la uhamba kanjani? Watch. Nansi le walk. Apostle, from 2018, she was walking like Nansi this. le walk. From 2018. Bekahamba kanje. Awusiqoqele kancane. Uzihambe kanje kanti bekubuhlungu kuphi? Bendingenanto ndiye ndawa egeyithini. Njengoba ubuhamba kanje, nawuthi ufuna ukuhamba kahle bekuba buhlungu kuphi? Kubuhlungu idolo. Bekuba buhlungu idolo. Eh. Awuhambe ke manje, sewuthandazela. Ah. Ziphi izandla enkonzweni? Awulilizela, ushaye izandla, umemezele, uthi sekuyakhanya. Glory to Ibandla alithi Jesus. amen. Na usela lamanzi kwenzeke ntoni? Apha esiswini ikhona into eqhaqhekayo besingasebenzi, bendingayi nasetoilet, andiyitoilet kodwa ndiyatya. Kodwa uyatya, kodwa akayi toilet. Mara usele amanzi waqhaqheka same time. And uba uhlukanisa lo mehluko, hayi ukuthi bekangaseli amanzi. Awuthi amen. Kungoba amanzi kamasipala namanzi kaNdlovu akufani. Abewasela amanzi, mara bekungaqhaqheki.